Sanibonani bangani bami, uMamG lona. Ngiyanibingelela. Ngiyanimema-ke bangani bami ukuba niphinde izokwethamela izindaba ngoMamG. Indaba yethu-ke namhlanje imayelana nocezu lokugcina lwekhekhe. Sondelani bangani bami nizozwa indaba emnandi. Ingabe kwenzakalani ngocezu lokugcina lwekhekhe? Hlalani phansi-ke nilalele. Namuhla-ke bangani bami, usuku lukaLulu lokuzalwa. Uneminyaka eyisithupha ubudala. Umama uhlele ukuthi kube nomcimbi wakhe. Abazali bakaLulu bamthengele isipho, basigoqa ngephepha elihle. Kunamabhaluni amaningi kanye netafula elihlotshiswe kahle. Umama umbhakele ikhekhe ngalolu suku. Yikhekhe likashokoledi akeve eluthanda uLulu. Wozani etafuleni, kumemeza umama. Itiye selilungile. Umama wakhela amakhandlela ayisithupha. uLulu uqala ngokukhokha umoya kakhulu. Waphephetha, acisha wonke amakhandlela. Uyamoyizela ngenkathi umndeni wakhe ucula iculo elimnandi. Ukhona noBobby, inja kaLulu iyakhonkotha. Umama kaLulu usika izingcezu eziyisithupha zekhekhe likashokoledi. Unika umkhulu ucezu lokuqala lwekhekhe. uLulu ubala izingcezu ngokucophelela. Olokuqala leli, olwesibili, olwesithathu, olwesine, olwesihlanu. Sekusele izingcezu eziyisihlanu zekhekhe. Kubabaza umkhulu, nomlomo wakhe ugcwele ikhekhe. uLulu uconsa amathe uma ecabanga ukuthi ikhekhe limnandi kanjani, njengoba ebona i-ayisi yalo. uBobby uhogela u-icing naye uconsa amathe. Umama kaLulu unika ugogo ucezu lwesibili lwekhekhe. uLulu ubala izingcezu futhi. Olokuqala leli, olwesibili, olwesithathu, olwesine. Sekusele izingcezu ezine zekhekhe. Kubabaza ugogo, nomlomo wakhe usagcwele ikhekhe. uLulu ukhotha umlomo njengoba ecabanga ukuthi amnandi kanjani amasheri uma uwadla. uBobby uhogela amasheri naye ukhotha umlomo. Umama-ke unika ubaba ucezu lwesithathu lwekhekhe. uLulu ubala izingcezu futhi. Olokuqala leli, olwesibili, olwesithathu. Sekusele uhhafu manje wekhekhe. Kubabaza ubaba, nomlomo wakhe usagcwele ikhekhe. uLulu ulinde ngesineke. Izofika nini elami ithuba? Uyacabanga ukuthi lizoba mnandi kanjani ikhekhe likashokoledi emlonyeni wakhe. uBobby akasakwazi nokuzibamba. Unukelwa ushokoledi nje. Uzofika nini-ke elakhe ithuba naye? Umama-ke unika usisi omncane ucezu lwesine lwekhekhe. uLulu ubala izingcezu futhi. Olokuqala, olwesibili, sekusele izingcezu ezimbili zekhekhe. Emnandi, kusho usisi omncane nomlomo wakhe usagcwele ikhekhe. uLulu uswacile manje, akasakwazi ngempela ukuzibamba. uBobby uyathiminiza naye kancane, akasakwazi ngempela naye ukuzibamba.
Hhayi-ke, umama uzifakela ucezu lwesihlanu lwekhekhe epuletini lakhe. Ufaka ucezu lwesithupha epuletini likaLulu. Uthi, "Ngibheke eceleni leli elokugcina eliconsisa amathe. Ngelakho ntombazane ezelwe namuhla." Lafika ithuba likaLulu akazange esapholisa maseko. Sekumele alidle ikhekhe lakhe losuku lokuzalwa. Ngenkathi ethi uyalikha ngemfoloko, ulifaka emlonyeni, uzwa into eshwashwathayo eduze kwakhe. Hayi bo, ubani lo oshwashwatha eduze kukaLulu? Hayi bo, uBhobhi. uBhobhi naye ufuna elakhe ikhekhe. ULulu-ke ulifaka emlonyeni lonke ikhekhe lakhe. "Nxese Bhobhi," kusho yena, "ucezu lwami lolu, angebeleni namuntu kulona. Ngizosina ngizibethele." "Hhayi, suka Bhobhi, izinja ziwadla amakhekhe. Ngizokupha ithambo uyolidlela emnyango," kusho umama. Kusho uLulu, umlomo wakhe ugcwele ikhekhe. Wajabula uLulu, ekugcineni waluthola ucezu lokugcina lwekhekhe lwakhe lokuzalwa. Ngiyathemba-ke bangani bami ukuthi nikujabulele indaba ekhuluma ngocezu lokugcina lwekhekhe. Ngiyabonga-ke bangani bami ukuba nisondele nilalele indaba yocezu lokugcina lwekhekhe. Le ndaba-ke ilotshwe yashicilelwa abafundi abafunda ibanga lesithathu. Nisale kahle.